Yes, phinde sinambukele ngane zakwethu kwi-Durban Network, kwi-Mother of All Maskandi Festival. Kugqitshiwe, kuvaliwe, ulimithi ulithathile i-Quantum esisizimiphi. Imizwa yakho ithini ngaloko kwenzeke namhlanje? Ngijabule, ngijabule, ngijabule. Kakhulukazi ngibonga ukuthula nokubambisana. Masenza into enhle kangaka ukuthi sibe munye siyabantu bakaMaskandi. Sizobongela insizwa yaseNkandla enhle ngokuyiholela. Engikwaziyo ukuthi akusilona ivoti kuphela elimbekile ulimithi lana, kodwa imisebenzi yakhe, umuntu nomuntu owaziyo uMaskandi uzomfakazela ukuthi ulimithi ngempela ukhathalela uMaskandi futhi uyawusebenzela uMaskandi. Usho ukuthi singasho singananazi ukuthi lokho kumehlele namhlanje kumfanele ngenxa yemisebenzi yakhe nangevoti labantu abamthandayo. Siyambongela kakhulu limithi. Sikhulume ngawe ne-team yakho ebenisebenza kanzima ukuthi lo mcimbi ube yimpumelelo, na producer into na producer something that is stunning. Buka nje i-crowd, buka ubuhle obukhona. Hayi, yabona-ke lapho mhlawumbe sazomele ke sifakwe ama-drip ke siyophumula, sidinga ukuyoshabeni masisuka la ngoba kusetshenziwe kungalalwa. Yingakho mina ngiyaye ngiphatheke kabi makukhona umuntu ofaka unyawo entweni esuke iyinhle kangaka, ngoba usuke ngazi ukuthi amandla bemangakanani nokuyinikela kube ngakanani, singalali sizama lo msebenzi. Lo msebenzi uyinto engalula kakhulu, umsebenzi onzima kakhulu ohlula amadoda angempela. So besiyini thina, yabo? So kodwa siyabonga kakhulu ukubambisana okuhle nabo bonke nje bebesilekelela ukuthi lo mcimbi ube impumelelo, nabo bengalali. Siyabonga. Bakuxhasa abantu besifazane, bekholeli ukuthi baxhasa omunye umuntu wesifazane, okungajwayelekile ukuthi imicimbi of this magnitude ihlelwe abantu besifazane. Wawuhlela futhi nabantu besifazane baba kwelakho isayidi. Hayi mfethu, angazi ngingababonga kanjani abantu besifazane ngokukhombisa ukuthi bayimbokodo, yabo, nokuthi uma befuna into baya bayayiveza ukuthi thina ayikho into esingeke siyenze thina nje, yabo, laba. Ngisho uJesu bengambuyisa lapha, bangayi ngibabone kahle this time ukuthi ayikho into engahlula umuntu wesifazane uma bebambisene ukuthi bafuna ukufeza into ethile. Siyabonga, Mabiyela. Siyabonga kakhulu.